uZodwa Phula, mina umphathi wekolishi. I-college yethu i-Elangeni TVET College. Inama-campuses awu-9. INanda campus enye yama-campuses ethu. Kuwona wonke lama-campuses sinezinto ey'ningi ey'hlukahlukene ezifundisa amakhono. Kule campus yaseNanda-ke silontsha namhlanje i-Aircraft Maintenance Mechanics, okusho ukuthi la izifundo zokukhanda kwamabhanoyi. Lezi y'fundo zokukhanda kwamabhanoyi si-excited kakhulu ngokuthi sikwazi ukuthi si-achieve le goal. Akuyona i-goal eyenzeke nje ngesikhashana. Ziningi izinto efanele ukuthi zenzeke, njengokuthi kufanele kudevelophe i-curriculum, kufanele siphinde futhi sihlangane ne-industry ngoba njengamanje e-TVET awukwazi ukwakha i-program ingekho i-industry osebenza nayo. Ngakho-ke sine-Starlight Aviation okuyisona esisebenza naso, sadevelopha i-curriculum. Kanjalo nabantwana bethu bafike basebenze la bese beyahamba e-Starlight nakwamanye ama-airport akhanda amabhanoyi bakwazi ukupleyiswa khona. Lezi y'fundo-ke ze-aircraft maintenance iy'fundo ey'baluleke kakhulu ngoba zi-scarce, not only e-South Africa kodwa emhlabeni wonke jikelele. Ngakho-ke uma ngabe umntwana efuna ukuthi afunde i-aircraft, akavulelekile kuphela ukuthi enze into azoyenza e-South Africa kuphela, uyakwazi kodwa ukuthi aye nakwamanye amazwe. Ngiyabagqugquzela nabantwana abasemakhaya or ama-students ahlezi kodwa ane-maths, pure maths and physical science ukuthi a-aplaye kwi-institution bakwazi ukuthi bazoqala lezi y'fundo. Sine-intake already esikwi-industry epractice-ayo. Bakhona abanye abazophuma khona manje ngoJulayi. NgoJulayi futhi sobe siqala abanye abasha abazobe ngena. I-program yethu it is 3 years kuya ku-4 years.